Eqhubeka nomkhankaso umholi weqembu iDemocratic Alliance uJohn Steenhuisen uyise umkhankaso waleli qembu eMaboneng eGoli. uSteenhuisen ehambisana nogaqele esobmeya eGoli baxoxisane nosomabhizinisi bakulendawo. iDA ithi ungathunyelwa kwesidingongqangi kuzoba umlando ngaphansi kopholi baleli qembu eGoli. So we had a terrific manifesto launch on the weekend, watched by hundreds of thousands of people. We had to do it differently. It wasn't in a stadium this time, but we were still able to get that message across. Umholi we-Economic Freedom Fighters uJulius Malema uthi iqembu lakhe aligqizi qakala ukuthi kunabantu abazama ukulimangalela malungana nesibalo sabalandeli balo esibonakala ekhathi lisingethe umcimbi wokwethula umqulu wezethembiso zokhetho eGandhi Square eGoli izolo. Ukusho lokhu ngesikhathi evula isikhangiso saleli qembu eKempton Park eGoli. Cyril had more people in Tembisa. Cyril had more people in Soweto. It has never been an issue. These nonsensical regulations that must apply to the EFF is not going to happen. Ukhetho lohulumeni bezindawo luzobanjwa mhlalulo nyekulwezi.